Niyasibona la sikhona ku-West Street edolobheni eduze kwami umzilikazi kaMashobane ubaba uMtungwa. Baba banithembisa u-30%. Emva kwaloko lutho ukuthi ungene. Abasithembisanga basinika emva kwalokho zawudla ingqwele sangabe sawuthola. Ngiyezwa ukuthi beniloko nikhala kubantu abahlukene, umeya nakhala kuyena, upremier nakhala kuyena, kodwa amazweni angathi awazwakali. Kukade saqala imeya kusubaba uMlaba kwaze kwangena ubaba uNxumalo, kodwa lutho impendulo eqondile ukuthi siyithole. Kuze kube namhlanje ke asikatholi lutho. Kodwa laba abanye bamatekisi u10% wabo wabanikezwa kwanikezwa uPeople's Move kwathiwa bona barun uPeople's Move. Thina sangathola lutho. Kuze kube namhlanje. Ingane ekhaya ziyakhala kulanjiwe phela. Ingane ziyakhala kulanjiwe ekugcineni zizothi zizalwa izehluleki, obaba bayizehluleki abangakwazanga ukulwela amalungelo abo. Yikho ke sila namhlanje sifuna ukuthi nezingane zethu kube khona esishiyela kona. Le nkulumo leseke yafika yini mhlawumbe ezinkantolo ukubheka ukuthi icala lingahamba lifike. Isike yafika ezinkantolo kodwa ke bekugcina kuphelele emoyeni kungathathanga ndawo. Sisale kanjalo singenalwazi ukuthi kuphethe isiphetho sithini. Namhlanje ke njengoba nimasha nje la West Street nithi niya eCity Hall, ubani eniyombona nifuna kwenzakaleni? Sizobona uNdunankulu ungathi uzobe khona nominister kaCOP naye besimcelile ukuthi abe khona, nemeya nayo sicelile ukuthi ibe khona ukuze ixazulule lolu daba lethu. Abaphathi ke bona baka Durban Transport ekuyibona abangamele lezikhalo zenu noma bakule department enikhala kuyona, bathini ngalolu daba? Sikazeke sixhumane nalabo abaphethe uDurban Transport njengamanje ngoba thina sibazi. Esibaziyo thina yilaba baka transport kamasipala, hayi laba seberun uDurban Transport njengamanje. Nifisa kwenzekeni ukuya phambili? Sifisa ukuthi ongokwethu kubuye kuze kuthini. Kube kuphela nje, akukho okunye sikudingayo. Sifuna ongokwethu nje kubuye. Siyazi ukuthi abanye nanithenjiswe ngesikhathi esifanayo noma enani kwakubona lo 30% bayazuza kodwa kunina kuthulekile. Bayazuza abanye engibaziyo nje yilabo bamatekisi bayazuza ekubeni bona babengayisebenzelanga inkampani, baphiwa nje u30%. Thina sase sineminyaka siwazivuka nenkampani kodwa ekugcineni yasilaxaza. Mzilikazi sibonge ngesikhathi sakho. Ngibonge kakhulu nami.